lisekile uqala wami uprofessor ngusisele uqala wami uprofessor ngusisele uqala wami noma ngiphuza mina ngisadawa noma ngiphuza mina ngisadawa uprofessor ngusisele uqala wami noma ngiphuza mina ngisadawa noma ngiphuza mina ngisadawa mina ngisadawa uprofessor ngusisele uqala wami noma ngiphuza mina ngisadawa uprofessor ngusisele uqala wami angisoke inkantolo enkulu yasempangeni eyigweba abantu isikakhulukazi laba ababengamathatha befanele yafika ke inyanga izoreport iqala kule manje no kimanje akuthatha lecala liba kuzwelonke ngoba kuyiqala la serious kakhulu